Umculo kaMaskandi ugatsheni igagule sophongolo sephumela obala einkundleni zokuxhumana waveza ukuthi usethola ivoice note omculo udumile la khona iphuma umkhankaso ukuthi utshela abalandeli enxenxa abalandeli bakho ukuthi noma nxenxa abalandeli ukuthi abagijime beyogxeka ialbum yakhe kwi social media ukuze kuphazamiseke ukuphusha komsebenzi wakhe omusha. Lo mculo kaMaskandi ke ubhale kanje wathi ke track 18 lona ngilungeke nginje ngeke ngathola ke voice note lapho omunye abaculi abadumile enxenxa abalandeli ukuthi abagijime beyogxeka album yami kwi social media ukuze kuphazamiseke ukuphusheka komsebenzi wami omusha. Angiseke umuntu odalwe nempi futhi ngiziboni ngithreatha empumelelweni yabafowethu noma ke ngiyithreat empumelelweni yabafowethu. Ngiyacela ke ningangifake ezipini zomculo ngila engikhona ngenxa ke yengoma eclean. Mina bafethu YouTube uyangikhokhela angikaze ngiwukhokhela ukuze ngithenge kama views. Izingoma zami noma ke ziyohamba zize ziyithole indawo kwabafanele. Noma ke kuyahamba kubonakala ukuthi ke ngiyondla noma ke ngindla ke beyiphika. Ngisabonisa noma ngisabonisa nabafethu engisebenza nabo ukuthi ngiyidedeleni le voice note. Angithandi nokho ukwenza lokho kodwa ke ngiphoqwa ke isimo. Kusho ke lo mculi kaMaskandi ugatsheni ke igagu laso phongolo.